brother. Mfowethu yabo njengoba ngila ngicasuke ngiyafa kahle ngibhlungu emoyeni wami nasenhlizweni yami ngalabo abantu engibabiza odadewethu ngibhlungu kakhulu ngoba kuningi esikufihlile okuyihlazo labo ngabo kodwa mabezo into ngawe bangenaso isiqiniseko ngawe ukugijima ku social media kabuhlungu ukugijima ku social media kabuhlungu ngizwa mfowethu yeah so ke ngikhuluma ngabantu mina la ngisho izingane zabo angingakuveza lo ngizokuveza ku episode 2 ushaya part 2 ngizoshaya part 2 maduze ngifuna la ngaphandle and photos where they had sex outside hayibo you understand ingane yakho ndiyibona the very same child engikhuluma ngayo hey cha ma brother lento lenanti kanti injani but days now this is the video you can scroll all those videos my own child esmoker ngalendlela smoker ngayo uthini anginababa through my sisters okay me have namus but ebantwini abangizondana abasemndenini ngumuntu onjalo umama uyazi uthini umama. Welcome to the Dobe Show. Of course, I go by room Christmas. You already know I'm doing the best show. Even James knows. Otherwise, on Sunday in camera, this thing is usual. I got my man James and on my right. I got my man Khan. You see, I do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell as well as join the membership, and please watch the episode until the end and make sure you don't skip the ads. Thank you so much to those who are doing that, who are donating and making sure that they don't skip the ads. We highly appreciate it. We highly appreciate it. If you want to rent a studio, I can come on Chris Network, as well as if you want the cleaning service companies, we also offer the deep cleaning, fumigation, as well as a pool cleaning. So yeah, you can just call us. James will show the banner here. So yeah, just take out those contact details. You can call us. We can come and do the beautiful job. So yeah, James, are we on grace? Yeah, because it's testimony. It's got a testimony. Yeah, it's testimony time. Is it a story or is it testimony? Yeah, it's a story. It's like testimony. You accept the one. Yeah, Kafana, ne? story time. Kanda. Which has been confused testimony into ukuthi into kanjani. But now, yeah. Huh? Yeah, I think testimony, you're right. Testimony is to if it's based spiritual on things. if it's based on Encounters and yeah. Experience. So you experience it. But you can experience a story also. Experience a story. So it's more or less the same. Yeah, So it's more or less the same thing as like which one ibiza ngendlela nje ihlukile. I have a testimony. Story time. Testimony. Ne? Story time, yes. Tata ithini ixesha. Dijiphinga za testimony. Esikhathi. It's God's time. It's story time. Can't wait to share stories about. Hey. Asizwe tusiphathele. Yeah, James, what do you think about this guy? Traumatizing off camera. Right now, I don't want to say what I think because since we spoke before, and now just What did he get when you were talking? Okay, so the highlight is, hey, some families out there, man, it's bad. So you're going through that thing, food. It's yeah, man, it's no dynamics about how people, Like family members can be so cruel, man. Yeah, someone said, "Mas roof, all these houses. What you will see, it's It's crazy, man. It's crazy, baba. Ngeke ubuye nange drone. People are going through a lot of traumatic experience and they
into inzima nokuyikhuluma mina ibuye ingwadisi kuyimanje uma ngicabanga inhliziyo yami ithi iyagobeka It's crazy, like our family members, they put us through like hell, and when you think that this is my blood, is a person that should be comforting me and giving me strength and hope and love and comfort, but is a person who's trying to destroy me. I wonder what causes that. Like It's envy, greed, Like, competition. You know how some other family members, they're competing with us, yeah. but they act like they're champion, but they like, hey, Are you really happy for me? I'm not happy for Chris. khona abantu abafungayo Yeah. khona abantu abafungayo ukuthi angeke uChris aphumelele or angeke uChris, like sometimes you want as a child you can grow up uhamba usho ukuthi mina I want to be a broadcaster bakuhle like as a child bese kuba khona umuntu ozofunga ukuthi angeke azayenze lento you understand Yeah, one of those ones. deep into our family mfana hambelana nokuthakatha phakathi. But I'm glad, as you said, we have a story or a testimony. My brother is just here. It was like you got my number from SAPC, right? Yeah, from the guy from at SAPC. I don't know the guy. And I know the guy is called himself Sicelo. It's my name, by the way. Yeah, so that's why I even remember this guy. Oh, okay. Yeah, Sicelo Spanela naye ukuyo the broadcast, but then yena uye wangibekela story and then une number zakho then wathi mfethu please. Yeah, wathi lo mjida mhlamba ngakusiza. Yeah, sure, sister. I appreciate it. But I know it's a deep one, and as we were talking about the family dynamics and the family issues, now you came because of your family, so I won't just waste any time. You can just get into it. I think introduce yourself as well as we can just get deep into your story. All right, but no, ngiyabonga nje ngokuqala ukuthola ithuba lokuzala kuma viewers wala ekhaya, and then ngwabingelele futhi ukuthi bafowethu sanibonani out there, and then ngibingelele nani la studio bafowethu usicelo lokhulumayo undinisa isibongo, abanye ke bathi umafuleka, abanye bathi umzombo umsibekele. So bafowethu njoba ngila bayazi ngilimele limazwa nje inkulumo engiyithole ku social media ngabafowethu noma ke ngithi ngabodadewethu engizalwa nabo mpela egazini, okuyibona abangilimaze kakhulu. Uyabona benginganendaba nayo yonke into eyenzekayo. I mean ama families axabana, ama families anama jealous, which is into ekhona futhi into mina i-jealous ngiyithi ke ikusiza kakhulu ekutheni ukwazi ukwenza more. The more umuntu ekujelasela is the more you're doing things in a right platform, in a right way. You get like sort of encouraged. Yeah, it's like an encourage. So mina mfowethu kahle kahle amazondo angiwaqali namhlanje mhlambe kalabo dadewethu ababili ngoba bawu2. Mina amazondo ngiwathole ngisemncane nje, kusukela ebuncaneni bami nje. Ngazalwa ngebhadi impela ngoba ngazalwa vele ngenzondo, ngoba nanoma umama esaphila wayesho ukuthi abasekhaya okungumama ezala wakho engafisi nokuthi abe nengane, ngoba ingane yokuqala nje engiyilama mina yentombazane yashona, ngoba bangamfisela ukuthi eshadele lapho noma eshade lelo khaya, eshadane nobaba. So ukuthi makuzalwa mina ngazalelwa phezulu kwempi vele ukuthi umndeni awuzwani. So umndeni wakithi mina awuzwani, into esebaleni lesegcekeni. Kodwa ngangacabanga ukuthi ngike ngi-experience ngale ndlela engiyi-experience ngayo namhlanje. Angibengacabanga ngoba ngisho noma ngakuthiwa kunomcimbi ekhaya, uma wayesho ukuthi bantu abami ungadli okuthola mhlawumbe komunye, idla okunikezwe udadewenu. Kuba usisi bakho ke mawusemcimbini njengasemakhaya la khona bazokuphakela khona, kodwa la bengizalwa nabo namhlanje angeke sebengiphakela.
Buhlungu ke balento ukuthi isukaphi. Ngisadonsa nje ukuthi isukaphi. Ngibe nebhadi ke mina okuzalweni kwami ngoba uthe mama engithola then ngaba umuntu okhulu ngoba ungitholela la izona clinic. Ngaba umuntu ke manje oyokhulela emakhaya kubo ngoba basuka eMpumalanga base bawela ubungcele bayeSwazini. So ngase ngikhulela ke endaweni yaseSwazini. Ila khona uma wami noma umndeni wakhe ukhona khona. La ngithi nginomalume khona. Uma ngikhuluma ngomndeni, ngikhuluma ngeside laboma, ohlangothini laboma eSwazini. Owakethi umndeni ayi. Ukhona ugcwele ithafa leli igoli kodwa hayi futhi ke ilomndeni lo ongezwani lokuthi awuzwani but futhi okwazi ukupretenda ukuthi angampretendela umuntu. So mina ke ngakhulela endaweni yaseSwazini, ngelusa eSwazini, ngiyakwazi ukulusa, ngiyakwazi ukushaya isibhakela, ngiyakwazi ukudlala induku yasentabeni. So ngikhulele khona ebuncaneni bami ngibalekiswa ekhaya ngesimo sani sokuthakathana bona bodwa. So ngase ngikhulele endaweni yaseSwazini Khaboma, ngacishe ngize ngapha ngiyowenza start 5 ngifundelela eLiyolo, start 3 ngifundelela eLiyolo emndeni. And then kodwa nje ngaziwa kakhulu eSwazini than emndenini wakubobaba. Emndenini wakubobaba nje mina mawukhuluma ngoKZN mhlawumbe ukhuluma angaziwa kangako eKZN, ngaziwa kakhulu endaweni yaKhaboma eSwazini. Right. So ngizeke sengiza ngapha ngiyonza start 3 uma wathola lengane entombazane engilandelayo ngo92 wasithola nje wabathola abokugcina ke ama twins. Mfowethu ngifuna ukuveza ukuthi einganeni engizalwa nazo kube yimina umuntu wasemakhaya. Bonke laba abanye bazalelwa khona la eGoli. And then besingena asiphume emndenini engathi mina mhlambe uRich noma emndenini ongconywana. Siphuma emndenini hayi ukuthi uphuwa. Yabo mina abazali bami abakazi babephuwa. Kufika kule level ukubaphuwa. They were peasant ngesingisi. Abantu abebengenalutho. Bekupataniswa mina ekhaya ukuhlupheka ngiyakwazi. Ngikwazi ukusukela eSwazini mina indaba yokulima mina ungitshele ngokulima ngeke ungitshele ngokuyovuna noma ukuhlanyela noma yini. Angona uteyeye umuntu othambile mina ukuthi mhlambe ngifuna ukwenzela. Ngoba le ngiyakwazi mina ukuvuka ekseni ngo3 kuyokofela. Kodwa ngiyingane eKhaboma ke mina mina eKhaboma ngiyingane bhuti ngikhulele khona. Ngiyakwazi mina ukuthi kuthiwe hamba nokha amanzi uhambe ngeenyawo esikolweni nikha amanzi nokuqalisa idrum ngiyakwazi lokho ngeenyawo. So ngizama ukukuvezela ukuthi eKhaboma mina kulesa sikhathi ngalesikhathi samanje umuntu wayezothi lengane ikhule ihlushwa kodwa kulesa sikhathi noma kulesimo sokukusona isuke ungabona ukuthi yahlushwa noma yahluka. Yeah. Isuke ukubona lokho as a discipline. So ke mfowethu ngifike mina sengifikela la eGoli ke. Ngifikela eGoli ke manje hayi ngisinqenqe impela kushuthi ngingenayo into engithi ngithembele kuyona. Uyabo? Ngani ngokukhula engendlela engikhule ngayo. So ke mangifika ke la eGoli ngafunda ngawenza start 10 ngaqeda. La kuqala khona impilo ke after standard 10 la uzofica ukuthi ke manje sekumele ukuthi uyimele. Sekumele ukuthi siqashile alikho ikhaya la eGoli. La eGoli. Injani relationship between you and your siblings as well as your mom and okay ake ngithi kusaphila ubaba. Ukufika kwami kusaphila ubaba. Impilo yayimnandi. Yabo? Uthe mayeshona ubaba ngo2011. Uma ungangibuza ukuthi ekhaya
ngagcina nini ke la sengithi ikhaya khona namhlanje leli khaya lakho yimini ngizokuveza kodwa lokho mawungangibuza ngagcina nini ukulala khona ngagcina ngo2011 uma kushona ubaba ngikhuluma ke ngendawo la eThepiso that was 2011 ekushoneni kwababa kwaba ukugcina kwami ukulala khona ngo2011 right i-relationship yami nama siblings ibimnandi ake nje ngingaveza amazondo kama esewaveza ubaba eseshonile but ukuba khona kwakhe kuleso sikhathi ngangakunotice kangaka ukuthi kuningi akwenzayo kulezi ingane zamantombazane ukuze sibe ne-hate nami ngenhlanhla ke engingakuveza nje ke ukuthi uyazi ngaba lenhlanhla ngifunda endaweni yaseKagiso eMandisa ngenza start 10 wami before lapho kusho ukuthi ngafikela u6 u7 wami ngawenza khona from 7 until start 10 ngazwana nentombazane ngathandana nentombazane lapho sisesikolweni nje futhi ke sathandana uyena lo namhlanje ngimbiza ngomama oyingane zami yes so ke sathandana ke na umntane abantu engeke ngimmention okwamanje ngizommention kodwa kuhamba kwesikhathi so sathandana ke naye wahamba ngoba umuntu behlolwa hamba eNatali kwaba nesikhathi la singabonani khona uyabona kwazaleka ke ingane engekho ngenza u8 ngathola ingane entombazane ke lapho ngiyithola kuphi entombazaneni yaseSwazini leyo ngane le izalelwa kuphi izalelwe eSwazini uyayizwa lonto futhi ayize ekhaya ngokuzosebenza ke kwayila siganga khona kuvela lo mntwana lo okhona engize ngaye futhi namhlanje la right kwahamba ke bhoti ke mina ke bengumuntu obenza athi asesikolweni abuye futhi kube nemisebenzi ayenzayo piece job nyana nokushisa izintambo ubaba ke ebengumuntu ongasebenzi babe esebenza igraveyard kwesinye isikhathi uthola ukuthi uza nezintambo sishise lezo zintambo lezo for living sihlala emkhukhwini eFlakfontein sisuka la emndeni sihlala emkhukhwini eFlakfontein besabhalisa izindlu zama-RDP so njengoba ngibamba la uma-piece job la kwenzeka ngelinye ilanga abobaba bekusana lento ukuthiwa isanko futhi umntana wami nginifunela umuzi kodwa ngazi ngenze njani ngifuna nje mangingathola imali ngawo-3500 3500 ke kuleso sikhathi omningi mfowethu ngikhuluma ngeinkathi zaleko 90 because ukuthola le yandlu nje lapha eThepiso ngendlela engimncane yakhona u98 le yandlu mayizotholakala lapha eThepiso sayithola ngo98 sipatanisa ukuthi sinobaba kutholakale istand noma kutholakale ukuthi lapha kusanko beba ubambela la kwaminji emndeni meeting wakho kutholakale imadlana ukuthi ubaba abe nakho ukuthi eregister ukuthi nathi sibe nekhaya ngiyuhlanganise ke leyo mali leyo mina ngoba ngangikwazi ukuthi ngiphume sihlale mhlambe kuyodlalwa kuyachallengewa kube indaba zokuthi siyoshisa izintambo kube indaba zokuthi senza abo plumbing nabantu abazi plumbing futhi thina ke sisilaba bagubhana siyihlanganise leyo mali kwakunzima ukuyihlanganisa leyo mali but ngayihlanganisa leyo hamba baba ayonikeza ke lawo ma meeting wabo kwabo sanko nani akhiphe leyo mali leyo kukwazeke ukuthi kukwazi ukuthi ekhaya ku register kuzophuma indlu sizophunyelwa izindlu ze-RDP ngaleso sikhathi uyazi ke beyikhona lento ukuthi abantu bayajampiswa yabo so bebajampiswe emalayinini ukuthi bathole izindlu ziyakhiwa lapha eThepiso siyithole ngempela indlu ngo98 ne masiyithole indlu angazi baba wakhipha malini but kumina wawuthatha u3500 isiphumele indlu yabo bebayibhalisile it was a church house but le yaphuma kwayaba inkulunyane yaba uL so yaba nje uL kanjalo uyaphelela lapho qhubeke nokufunda athi baba ngisafuna ukuthi wenza ama piece job akufocus esikolweni ufunde
Wenze ke sesisethe episong usisi wami ukhona lo mfana olandela usisi wami mncane ngaleso sikhathi. Ngoba bazalana nje balandelana usisi wa 2092 lo mfana wa 94. Cishe yiwuye kumntwana kuleso sikhathi. Okay. Kuhambe ke ngifunde ke lapha eMandisa ngiqeda isikolo. Ngiqeda isikolo ikhaya alika extendwa akuna nix alivaliwe livalwe nje ngefence nawe uyibona athi ilanto esigangeni. Okay. Kuthikusuka lapho ngithi mangiqeda isikolo ngisebenza kwenye icompany bathi Bonnet. Ila isiva ngiyibona isivaliwe manje bila eJP eJoburg. Lapho I was a car wash but okay before ngiya khona ngangisebenza ema hotels. Ngithathe umngane wami nje uSandile ngangifunda naye wakwaNdlovu. Engifake ema hotel ngibe waiter lapho. Tholeke ngingasebenzi but tholakala ama tips ukuthi endlini kudliwa. Baba akasebenzi umama akasebenzi. Ngidla leyo madlana leyo yama tips iyona engase ngikwazi ukuthi ekhaya ku isimo sizamazama ukuthi at least nathi inyama yenkukhu siyayithenga. Omakhelwane ke lapha eThepiso they can tell you ngami nokuma kwaloya muzi they can tell you ukuma kwaloya muzi. Right ke ngiphume emahotela ngene kuma car wash car wash yase Bonnet futhi it was a big scrapyard even if ungasigugula siyavela. It was a very big scrapyard. La ubaba wayesebenza khona. Wathi mayegula waphuma ngokuthi wazi umuntu afonela omnye ubaba useshonile bathi uEric. Uyena owangifaka lapha eBonnet. Wayeyimanager. Wangifaka lapho. Then ngasebenza ke car wash ngiwasha ke imoto. Ukhona nje umngane wami engangisebenza naye namanje ngingamtholela umsebenzi ukhona ke yena ungakufakaza lokho ngangisebenza naye. Lapha eBonnet singama car wash asivale nje lezi imoto ezishayisile amagazi abantu uthi it's an accident vehicle negazi labantu lapha so siyicleaner zambe ziyolulwa lezi yothengiswa indlela ukuthi mhlambe icompany generate imali ngayo. Right ke ngisebenze lapho sishintshe ke isimo ekhaya yabo sishintshe isimo bungiqeda isikolo ngo2005 mina 2006 ngithatha license ngemali econtract but sengijumpile lapho la kubona bo 2007 ngangisebenza eBonnet ngisebenza cishe u2 years khona ngiwasha imoto kuyilokho ukuthi nje bekuyifirm so ingakho kwaba nesikhathi ukuthi sihlale endlini kuyadliwa ku right kushintsha isimo ngangihola 1.5 a month yes. And then kuthi ngo2007 ngo2008 ngiphume kuleya company sesina 2 years ngingenela phana ngo2006 somewhere sengikhohlwe nini 2007 kushuthi ngikhona kule company 2008 halfway no2008 siphume nalomfana obathi uSithembiso siyeke leya company siyotabalaza manje ukuthi asifuna umsebenzi ongconywana because kholo 1.5 lapha imali ayikhuphuki sebenza okay siphume nalomfana yinto esizoyenza ndoda ithi Bonnet uma izosinikeza imali ye2 years mina ngithathe okay decide ukuthi siyowenza icomputer ngisenza leyo computer leyo nginayo nje idiploma yakho kuleyo computer leyo ngoba ngangenza bathini PC engineering and then kube nomfana wangaphandle waseZimbabwe athi endodazi ngendlela odonsa kanzima ngayo nginesikolo sesecurity angeke yini usuvuma ukuba isecurity angazani na security mina kulezo sikhathi ngithi mfethu noma yini athi hayi ngizokufundisa ama grades EDC from lab ngizokunikeza omunye ubhuti wayese Hebrew robot ayasebenza as an agent ama security angizokunikeza yena akufunela umsebenzi nangempela lo mbhema ngenziseke lezo zinto zo security lezo yabo mengenzisa lezo zo security
ngine license code 10 engiwenze ngemali ye contract engangihola khona kune police station nje Sharpeville. Police station se-Sharpeville yakhiwe yithina. I was a labor lapha ngishawuda push ikiriva lapha. So i-license ami yokuqala nje mina ngiyenze eSharpeville code 10. Ngayenza ngemali ngangihola u250 lapho. Nge-fortnight. Usho ukuthi ke kwaku500 ngenyanga. So ukuzama njalo ukuthi okay ngithola i-license then ke whatever umsebenzi sengiyithola after lapho kuyofika ko bonnet nani ngase ngiyavele nginayo i-license lapho. Okay. Lo mfana ke angenzise lama grades. Aphuma ama grades angakathathi isikhathi la sithatha manje uthi uqedwe 6 months usenza ama grades. Lapha I think it was 2 weeks. We are i-grade yokuqala uyifunda this week, it's 1 week. The following week ya submit ufunda enye. Uyothi umuqeda le kuliya isiphumile within a month uthola ukuthi or a month or 2 uthola ukuthi ama grades wakhe asaphumile yonke into yakhe isi right isira. Angifake kulo bhuti la anginamali. Ngihlala naye lo mfana ethephisa ngumngani nje sasonta sonke sisonto eziyona. Angifake ke lo mfo kuloya bhuti. Vele mangiya lapha lo bhuti lona ethi hayi awungibhadali manje mina uzongibhadala uma ususebenza uyi-agent. Ikhampani yakhe izongibhadala mina ithathe emholweni wakho. Angitholele umsebenzi elinda security. Sebenza elinda security ngo 2007 2008 bengisebenza elinda security. Shintsha isimo ekhaya. Decide baba ayingeke phela ithi ngizame lapha ngifuna ukunakhela ama room ngoba ngiyabona ukuthi ayikhona. Nokuzamayo wena hayi akuhlangana. Ngifuna ukuzama ukuthi la ekhaya sakha ama room. Lawa ama room akhiwe ngo 2008 akwa yimi. Hayi ngehelp of ubaba or umama. Lawo bantu labo ungababali man. Ubaba bekasebenza eGrapeyard. So ungambali okay ake nje ubaba wayesebenza eGrapeyard ephinde enze le intambo zakhe. Ubaba uke wasebenza waze wahola 500 ngeviki ke. Ehola 500 ngeviki. So ke usebenzile kubaba eGrapeyard akukho lapho yawasebenza khona besebenza eGrapeyard. Uma ke yena nhlobo nje akayi akaze asebenza. Ngidecide ke mntayi baba yazini mina kwalezi zinto zokuthi uzothenga izinto zo Christmas nibe worried ngami hayi yeke ndonto le iba worried ngala abantwana laba abanye mina nje impahla ze Christmas angizazi mina from umzali wami thi uyangithengela impahla ze Christmas angiyazi le nto leyana angaze ngibe ingane mina ethengelwe impahla yileza kithi ezincane ngaleso sikhathi ebeyithengelwe impahla ze Christmas futhi ke bengingane ndaba mfuthu yabona uma usuke emakhaya kunezinto ongabi nandaba nazo uyabona futhi abantu bebanganaka ngoba mina ngangikhuluma straight mina kubazali ukuthi hayi so angaze ngibe nempahla namanje ngiyasebenza kodwa ngongithole mina kuthiwa ngiyashisa ngidlalile ibuli sengihamba ngidunusa mhlambe anginayo because ayikho kumina le nto anginayo le nto yabona le nto leyo bafu so yeah well ngibatshele ukuthi abazali no ayiyenzela ndaba kube ukuthi nenzela laba abancane kumina okay ke bese bethengelwa ke impahla ngoDisemba yabo into ezinjalo yeah mina ngiphokophele ekutheni no senginengane futhi ke kodwa le ngane yayingakabi kimi ukusho ukuthi ke abakhabo lo ntombazane engamkhulelisa leso wazi umalume wakhe wayewuthisha so kusho ukuthi uyena ke wayenakekela lengane kuleso sikhathi kwaze kwafika la ekutheni lengane le uma wayo ahluleke manje ukuyisupporta nokuyondla uyabo sengiqedile phela nami esikolweni right 2009 ngisatabalaza imisebenzi phela nami angemi kahle kodwa nje sengidecide ukuthi la ekhaya angakha ama room ukuze ngingacindezeleki ungakha ama room ubaba nje ushone ngakha iroom lesi3 ngo2011 ngoba ngathi ngiselinda ngisawakha lama room waphela umsebenzi kuna 2 years ukusho ukuthi elinda ngene
2008 and 2009. 2010 ngaqashwa ebhekana abantu security ilapha eOndekazi namanje sekhona. Ngiyayibona. Yes. 2010 ngiqashwa lapho. 2010 2011 ubaba uyashona ngisebenza lapha. Ngakhala ama room. Aphela athi maye phela ama room ephela. Ubaba wahlatshwa ukugula ngo2011. Ubaba washona. 28 November 2011 washona ubaba. Ngisebenza ebhekana mina. Aphelile ama room. Ubaba katholanga ngisho 1 cent ke kula ama room. Yabona? Asala nobani ama room? Asala noma. Nalo dadewethu ngilama. Okay, ngiqedile ukwakha ama room. Okay, before ezoshona ubaba, lo mntwana lo lentombazane engikhuluma ngathi sathanda nesikolweni. Isibuyile isila kubo ihlala la kubo. Kodwa mina naye asakatholanga. Kuthi ngo2009 ngisasebenza eLinda. Ngimthathe nayi mfethu kunokuthi ungaba umuntu ngoba nawe isimo sakho. Cishe sifana lezama kanabazali. Kodwa ubaba kusekhona yena. Uma wakhe nje, but ubaba ukhona kodwa useNewcastle. So mangibuka isimo sakhe, hayi. Ayingeke mfana sondela ingcono ukuthi sidle sonke ekhaya. Yabo ngoba sengimbonile nami ukuthi umuntu lo uyaphila lo. Uyabona? Hayi wafika ke ekhaya ubaba esaphila, wapheka. Wahamba ubaba wayomcela kubo. Bavuma bakuthi no, as long sazi ukuthi ingane yethu idla. Uyabona? Wafika ke ekhaya wapheka. Wabaphekela abazali ngakhiphanga lutho, ngingenalutho. Kodwa wafika wapheka ekhaya. Washona ubaba, uyena wayeme ngomsebenzi wonke. Ungalanda umndeni. Odadewethu laba engininabo njengamanje. Mfowethu, ngizobuhlungu. Uyena ofike wapheka, wema ngomsebenzi wababa. Waba umfazi ngokuphelele engalotsholiwe. Ngiyasisi. Right. Samngcwaba ubaba. Emabhodo umama umnyama. Angithuzelile. Izinto zala ekhaya. Uyena oyimele. Nokubuzwa kuyo nemicombothi nani imisebenze ekhona la ekhaya ilosizo wayekumele. Bengazilutho labo dadewethu. Namanje abakwazi nje ukupheka nje. Beyiphekele bona. Badla ama noodles namanje. Bakwazi ukuyiphekela. Bangakanani ngani basebancane? Badala phela manje. Kunzima ukupheka kulabo bantu. Futhi uma ngabe bephekile leyo nhlama yabo basuke beyiphekile. Uzofica izitsha inqwabe ngayo. Ebhuti. Abantu abanjani labo brother? Mfowethu yabo njengoba ngila ngicasuke ngiyafa kahle. Ngibhlungu emoyeni wami nasenhlizweni yami ngalabo abantu engibabiza odadewethu. Ngibhlungu kakhulu. Ngoba kuningi esikufihlile okuyihlazo labo ngabo. Kodwa mabezo into ngawe bangenaso isiqiniseko ngawe. Ukijima ku social media kabuhlungu. Ukijima ku social media kabuhlungu. Siyangizwa mfowethu. Yeah. So ke ngikhuluma ngabantu mina la ngisho izingane zabo angingakuvezi lo ngizokuveza ku episode 2. Usho part 2. Ngizoshaya part 2 maduze. Ngifuna ngizoshaya ubuhlungu. Obuhlungu. Lapho khona ngiyabe ngithi kuwena asibeke usuku. Yeah. La ngiyobe ngithi mina kuwena asibeke usuku. Ngoba mina mfowethu angifuni ukukhuluma into engenayo evidence. Uyabo? Angiyena umuntu angimaye security ngiyazi ngimncane kakhulu mase sengiyazi ukuthi kunezinto ama evidence. Ungakhulumi nje. Mawuthi umuntu utshotshwa amakhekhe kumele wabeke. Uyabona? So buti njengoba ngizofika la uyashona kubaba lengane levele sathandana nje. Futhi yonke into yasekhaya uyena ke. Abazi lutho laba abagijimisa ama social media abangabodadewethu. Siyabafihla amahlazo wabo. Uyapheka la. Umama nawo ukhona akakhuza. Futhi ke uyabona uma uyidlalile indima yenzondo einganeni zakhe. Angixolele la ekhona. Rest in peace. Ushone ngo2019 uma ungizalayo.
but uma ongizalayo mfowethu ulakhile uzungu ngami ulakhile mina ngeke ngabuza omalume bakhona bayaphila omalume abazalana noma ngababuza straight ukuthi hey ake ningitshele ngisho uma wakhe usaphila uma wami ngambuza ugogo gogo awungitshele malume aningitshele uma lo uyangizala ngempela noma uma lo ubaba wafika wamfaka esinyeni mina wangifaka esinyeni kuyena ake ningitshela iqiniso ngabalando malume mfowethu bekutshela ukuthi ngababuza lo mbuzo lo uthi hayi ngendlela angihlupha ngayo ukuthi ubaba njengoba ngithiwa wayesebenza iGrapeyard ubaba kwavela ukuthi naye ungumhlotshana kanjani ukuthi kanjani nami ngeke ngazi sengifike eHome Affairs manje kumileke manje sekufuna siyokhipha izimali zakhe yabona ubaba kuyavela ukuthi hayi akayena umzolo kahle noma ke umuntu ozaleke angazi futhi mhlawumbe umuntu ozaleke esithembini anginayo history yabo yabona kusho ukuthi ubaba wakhe mhlawumbe ndawana thize kwasha kwacima so kwaba nento ebamba ukuthi ubaba aphume ne death certificate yayizwa lonto umuntu ohambe kahle nje une death certificate ephilayo abakwazi emndenini lokwaziwa yimina angizwa mfowethu kwaziwa yimina ngenza umezamo lezi mfene lezi ezingigijimisa kuma social media ayikho into ezayenza ngenza umezamo ukuthi no ubaba akwazi imali zikababa zingaphelela nje sebengitshelile ngoba ushona uthole umsebenzi akasebenzanga into etheni la besebenza khona but ngokuthi ushonele emsebenzini ikhampani sekunemali ofuna ikhiphe yakhipha imali enga 150,000 ubaba laphana usete yonke into ke mfowethu yabona uma ngabe uyingane yakhulela emakhale ekholwayo enethemba neze ithembele ekutheni umzali wayo uma wayo uzowenza kangcono ngaba isilima mfowethu imini waba isilima ngiyayisola even today leyo nto ubaba uyamaza umfazi wakhe mfowethu intombi yakhe yazwa wena ukudlula abazali bayo yazwa wena yes umfazi wami noma intombi yami lengithandana naye engikhuluma ngayo namhlanje la ingazi ukwendlula omalume laba bathi badala kumina noma umndeni wami iyangazi ukuthi lo uma ngimthintela uzoba right uma ngithi uzoba right mfowethu ubaba wabhala yonke into lapha emsebenzini wakhe wathi u30% weingane 70% okwama silime siyimi sifika lapha ngoba kubuzwa mina phela yimini ozwa kangcono isingisi kunoma uyabo fike lapha bathi okay Mr Ndinisa lapha ubaba wenu wathi 30% weingane 70% okwama imali ezophuma la imali enga 150,000 nizobuya noma wakho senizokhipha imali yakwa motorist lengakaphumule namhlanje ngithi mina hayi wemlungu lalela thatha le mali uyifaka account kama ukhohle okuningi sizingane zakhe thina uzobona ayikho into umama wakhe lokho ayenza ekuhlukumeza ubona ukuthi lo mama manje bafo uyazi umzali wakho ubuye uthi hey yazi uma we understand yazi umzali wakho bafo noma engakuthandi uma engafaka something lathi bamba sicela awukho zokwenza uzohla umzali wakho yes tshela belungu mina no man belungu umalo hayi imali yasekhaya thatha le mali uyifake ku-account yakhe akunankinga ukuze ngenze leyo mezamo njalo ngikhipha imali ngiyamtshela uma wema lapha ngikhiphe imali ukuze kuphumele death certificate eHome Affairs ngikhipha imali lapha labantu bangifune imali engango 7,500 ngizocela ukuthi makuphuma lezi imali zika baba ungibuyisele noma nje ungangibuyisela yona sekulungile nginalo mqondo mina kona mfowethu ukuthi njengoma wami khona azokwenza okulungile hayi bhuti ngabe ngixobe ngitshe ngaphambili hayi kwayona ke lekhishwe yimina ke manje uma hayi asanginiki manje akasanginiki ke manje yona le hayibo
manje phela imali siphumile yazi kubhlungu mfowethu ngoba le mali iphuma ngikho mina ngiwazi nalo 150,000 kodwa ke ngisayinile lapha ngisayinile lo 150,000 buku account kama uma sekumele nginikeze phela lo 7,000 wami ke phela nami nguthola kanzima le kwa security lutho amazondo amila lapho ke kuma lafika ngikhombisa khona ke manje uma ukuthi ya usengibambe ngamasende njengoba beseshonile nje ama room ngiwaqedile uma ngiholile imali yakwa security ngithenga ukudla la endlini ngikuthenga mfowethu ukudla ethi uma asidli wena esho la lo dadewethu lo ongelamali uma yenzi bangakhela uzungu bhuti lo dadewethu lo engikhuluma ngaye lo uyena lo ngipostile uthi ngizayishare ivideo bhuti ngizakunika mangifika kuyona le video unje ke lo dadewethu uyabona mina abantwana abasekhaya mfowethu uma bangafika la phambi kobuso bakho ungathi awushema yikho lento ngisho le ngane yami le engilwa izimpi zawo namhlanje amaphoyisa mayingafika la ungathi ayobhuti ngeke kunamanga man hayi hey lo bhuti lo usicela unamanga man ayikho lento hey vuka mawulelo ufezela lo yani uyokushaya kahle wena vuka mawulelo mfowethu ufezela lo yani uyokushaya yokuginqa uthi ya yimvu bhuti eqoka impisi eqoka isikhumba semvu mina dadewethu mabangafika la basmile uyohleka wena kuqala hleka wena kuqala mabesmile kula ma video abangifake kuona uma ngingaposta ama video abawenze last week lo sisi lo ongikhulumile lapho uzibiza uQueen Lebo Mkhize ku TikTok uzibiza Queen Lebo Mkhize uye lo ngipostile babize yena bathe usebenza ecourt but abasho ukuthi yipi so ngiyasalt ikahiso noma iroadboard yebhuti lo mama lo ngithemba ngemtheka ngimcela ukuthi ngicela sisi ubuye uzothatha le story osusipostile ngami ngicela ubuye uzosithatha usithathe kabusha kumina ke manje wayidelete ivideo ku timeline yakhe ngizwe ngabantu ukuthi uyideletile angazi to justice for Nosipho lo Sipho abakhuluma ngayo ingane yami nginyukubeza ngokocansi kusho dadewethu abona kanjani uhlala nabo uhlala ka amanga kuleya video bhuti angicasula ebhuti angilali mfowethu ngoba uyabona uyabona uma unomfazi owazi indlela ophiliswa ngakhona ayikho into ozoyishare naye because naye wazi lento oyaziyo yabona akekho umuntu engafike ngikhulume naye ngithi hey ndoda ngibhekane nomzima lapha kunjena kanje because lo muntu engizobumele ngikhulume naye umfazi uyayazi lento alright ngizofika lapho mfowethu ngipostiwe mfowethu ngipostiwe ngimubi South Africa ngimubi Swaziland bantu abangazi umubi ngimubi nginengane yomfana eSwazini noma wayo ngizwe ngabo sebengitshela hey nakho lapha ebaba kanhlolo lapha upostiwe lapha ngithi mina ngipostiwe Nkosi yami ngibonile ntombi uthi lento abayikhuluma lana manje nginenhlanhla ke mina yokuthi angikaze ngithandane nomuntu kahle kahle oyisidakwa umuntu wesifazane oyisidakwa mina ukubona umuntu wesifazane edakiwe ngiqala ukubona ngodadewethu ukuthi umuntu wesifazane lento uphuza abenje ngazi ngabo uyabona ngazi ngabo ukuthi kanti umuntu wesifazane uphuza abenje uyabona
Seyile ngane yami ke manje. Angithi ukuze bengiwise. Mina mfowethu ngiyayisebenzela. Mina mfowethu izinto mangizenza ngizenza ukuthi zenzeke. Angivumi ukwehluleka. Angivumi ukuhlulwa. Imoto enginazo mina enye ngize ngayiphuma malume. Hawu. Ngampha ngathi malume ngiyakupha le moto. Enye sikhulumi yokhandwa. Ngamupha mfowethu mina ngithenga ama 7 seater ngine ST imoto yami yokuqala iyadala impi kahle kahle inzondo yokugcina ngisho ekhabo ma impela imoto engazange ngize ngibongelwe ngayo kwaba yiST lawa waphume aba orange behamba ama metro ngathi ngaleyo ST le engisagijima ngayo even namhlanje angikaze ngiyilungisa iselokhu ngayithe ngangihamba ngabo 323 laba bo Mazda okay before ngizofika lapho mfowethu naku ngikhumbula uma esaphila la ngithi khona kwaqala amazondo khona uma singamajida angithi singama out bekunalento le yokuthola ukuthi ufike eshop ufica kunama condom ufika mhlambe eclinic kunama condom nendawo enama condom lesilime siyimthatha ke ubaba ushonile ngithi ayekho umuntu owudriver la ekhaya ngaphandle kwami ngithatha ke ubaba uhamba nganayo iCorolla nayo yo diff yabo ama Corolla udiff lawa ibaby Cressida ubaba ke ushone ehamba ngaleyo moto ngithethe kamne lama condom ngafaka khabiyoni la emotweni ngobuningi iphela iphakethe leso sikhathi indoda ayi noma inayilo sisilokodi saga yabona futhi la ngihamba khona ke ngisebenzisa yini ijazi ha sono ukuthi uma efice ama condom carbon yemoto hayi kanti ngithola umsebenzi ongconywana ke kule mine engisho engeke ngiyibize ngegama uma ethole lawo ma condom lawo engibiza ethi ya uhambulala nolasho ngwela imoto unako sengimbiza ngesibongo uhambulala nolasho ngwela emotweni habu wema ngilala nomuntu kanjalo emotweni nginomkhukhu la ekhaya nali iroom lami la ekhaya uyabo ya futhi ngendlela othi angichuluza kanti uma sengimnothisile vele ukuthi lengane yabantu le uyayihlukumeza lengane yabantu le wayihlukumeza uma buza mina kanjani lengane le ifika la ekhaya odad angilendlu i2 room plus toilet odadewethu yimi ke esenginomkhukhu ngaphandle ngakha ama room angilakhe la mina ngakha ama room ukuqashisa la ekhaya ukuthi isimo sala ekhaya sibe ngcono ngithi umkhukhu wami ke nangu ubaba ungithengela umkhukhu uthengwa ubaba lo mkhukhu ethengela mina ngokubuka ukuthi umntana yami hayi umntana wami usemdala okay ngakha nje lama room nginomkhukhu mina la ekhaya ngaphandle lengane yabantu ifikela la emkhukhwini wami okay athi ke uma lo mntwana lo angilekha sewumakoti athi ke kunegama elisetshenziswa bomama bethu bafethu hey liyangidina lela gama athi akagananga wena ugane thina uma ela ekhaya okusho ukuthi owethu sonke amagama kabawasebenzisayo labo mama bethu right ngamanye amagama ke mabasho njalo isuke bekuvala wena ukuthi ukhuluma uma ngabe ubona ukuthi lo mntana abantu ungathi usiyahlukumezeka uyabo okay ngiyeke le nto le hayi umakoti okay umakoti kodwa umakoti kanjani ngalotsholi kodwa umakoti okay right ngiyeke le nto labo dadewethu ngama weekend mabekhona la ekhaya bengayanga esikolweni bavuka ngabo 10 lo makoti la ekhaya uvuswa ngabo 6 mangabe evuke kangconywana ngokomthetho uvuka le kubo 5 bavu uvuka le ngabo 5 aclean lapha endlini clean up endlini uzovumela clean izitsha abayishiya izolo labo dadewethu eyiwash ebuye balinda ngithi weekend ebalinde ke manje
ukuthi benzeni bevuke bona ngo10 uma bevuka ngo10 bona ebuye lo makoti wami edlule lapha phansi ephinde clean lapha phansi uma uke wakhuluma kuthiwa umakoti wethu yayizwa lonto hayi kuvele ama post emayini kufika umfana lapha ngimbuza uma kokuqala yebo umalume basebenza phi nje umalume basebenza emayini nakho lapha kuthiwa kunomsebenzi emayini ngamosha ukutshela uma akabazi ukuthi akabazi basebenza phi ngafuna futhi ngambuzi lonto yabo oh okay siyaplana leyo uma naye lo dadewethu lo yabo plan wamanga ngami ukuthi ngenzeni ngize ngiduba ikhaya mina ngishiye la ma room vela ngithola ngalutho kula ma room okay ngikhulumise indaba emayini uma ngafuni ukungidirect ngithi nginikeza amanamba kamalume emandla umalume emandla kusho ukuthi uma nomalume bayelamani ngithi nginikeza amanamba akhe ngifuna ukumfonela ngimbuza ukuthi uyayazi le mine le hayi lutho angafuni nga okay right ebuye lo mfana ongitshelile the following day yendoda sahambe siyobaketha na ngitholile amanamba le mine le uyabona bafowethu uNkulunkulu khona idlozi likhona ilokho engifuna ukusho ebantwini namhlanje nakubo baba abavaleleke njengami abangakwazi ukukhuluma bafowethu idlozi likhona umuntu engakutshela whatever kutshela yona sindiswa makumele usindiswe ungamkhohlwa iba nento yenzaka ngisho kanjalo iba nento othembela kuyona uma ngabe uthembele kuNkulunkulu thandaza uma ngabe usindisiwe ukuthi wena usukholelwa kuJesus Jesus amfowethu uma ngabe idlozi lakini hlala idlozini lakini ungeze umuntu efuna ukukushintsha kulento wena okholelwa kuyona uyabona mfowethu ubhuti lo abuye kumina athi mfowethu asambe angiforce lo mfana uthi asiye le kule yamayini ngithatha lesigedlemba sababa lesi manje mina nikeleke khona ngimtshela uma nasifika le sifike sibhala test ngibizwe kule test lo mfana lo ngilethela uhambe no matric okungeyona manje yalizwe idlozi lalikhona kuyokhonjiswa mina kahle kahle but before siyobhala lo mfana mayengisa le kule yamayini ungisa mangifika lapha bathi hayi ama post avale izolo ayizwa bafola ikhona ama post avalwe izolo so asathathi manje hayi ngime sifike ngabo 5 lapha ngime phasi kwesihlahla lapha ngithi yazi wesisi kuze kufika ama manager akhona ngabo 8 sasifike lapha ngabo 4:30 ekseni siyofuna umsebenzi athi makafika lo sisi ethi bafowethu asixoxa ama security lapha ngafu iGoldfields kwakuyi Goldfields ngaleso sikhathi njengoba manje seyibizwa ngelinye igama ka okay ngizoyibiza ngoba kukutheni okubi ngayo isibanye bengisebenza isibanye manje isibanye bizwa ngesibanye ngithi mina kulo manager lo wesisi yabona mina mangangisiza ngento eyodwa ngoba seloko ngiphumile mina ekhaya ngiphume ngo4 ngila ngizofuna umsebenzi ngiphume endlini ngithi ngiyofuna umsebenzi so njoba ngila ngicela manje unginikeze umthanyelo ngithanyeleke la bese nginginika noma 50 rand ngikwazi ukuthi ngibuyele endlini ngiphethe something athi lo manager lo ebhudunani wena njengoba ukhuluma kanje nje yini naye ngicela ukubona iCV yakho ngimnike avaliwe ama post mfowethu yes ungisemprovele ngayo yonke indlela lo sithi ama post avaliwe athatha iCV yami athi ebhudi kudala sifuna abantu abaqualified njengabo abangama security hayi kudala sibafuna ngisacela ukuthatha le CV yakho ngiye na ku HR ngikhuluma ngemanager futhi afike yangisiza yathi ngizoyafika ku HR ngikhulume ne HR if bavumile ngizoyibuyisa athi if bavumile if abavumanga uyolala ngenxeba if bavumile bazokufonela ngithi mina sisi yazi le CV le ngiyenze ngemali yokugcina ngiyazi ukuthi njoba manje usuzama ukusixoxa njengalabo abasixoxayo yabo yini okuzoba iproof yokuthi iCV yami ithethwe lapha noma ayithathwanga athi okay but ngizokwenza nje ngizoyihamba ngiyisubmit ngibuye ke manje la kwena ngizokutshela ke manje ukuthi
ngiyisubmitile bayithethe ngikhuluma ngemanager mfethu ahambe lo sisafika isubmit ebuye ezongitshela hayi uyithethe uyithatha naleya lo mfana okuyena azilimayini okay ngathi uma ngingena emotweni mfowethu mangingena emotweni lesigedlemba sikababa ngistarta ngisithi ngiphuma nje ngithi mangingena ngingakangifiki ku-N12 ngiphuma la egate akusigate esathi isekele nje it's an open space but ufika ujoin istrad esiye Westonera or uye N12 ngathi uma ngifika lapha estopini lapha ngithi ngizojoin wafona uHR Mr Ndinis sicela ukuthi ngolesithathu Friday saya kulesithathu thina Friday uze uzobhala itest kwathi ngijampe la emotweni mfowethu ihamba kwathi ngijampe manje ngayibamba ukuthi iCV yalomjita lo ithethwe naye akafonelwa yena ngayibamba sangena uN12 inhliziyo mfethu isidla eThephizongo ukuthi angiyolala manje inhliziyo ithi ngiyazi ukuthi ngolesihlanu ngiyowenza interview emine but sathi uma sibamba Impala Road lase Protea sesiye eThephizongo bamfonela lo mfana mayeqeda ukuyidrop wathi mfowethu ngithola icall ethi ngolesihlanu ngize le for interview ngathi kuyena ebhuti dala ngiyitholile leyo call bengisaba ukuthi ngijabule wena ukhona la cause ubuzoba lenhliziyo ebuhlungu uyabona so bengibambe lokho njengoba sasiyitholile sa celebrate mfowethu shaya imoto ngale uma angimtsheli ukuthi angibeka kuyo le yamine cause sengimbonile uma sengimnotice ithi akangifisela okuhle manje uma kuyo yonke into engiyenzayo ngolesihlanu singayi emsebenzini ebhekana nabantu nalomfana sivukelele fika lena ngibhala interview basibekele lapha yazi mine futhi bekwamasangoyishi lapha isinkwa mina engakaze ngisidle bhuti yeah cheese ama-cheese amayini mina ngaqala ukudla isandwich esibanye into okuthiwa isandwich ngayiqala esibanye mfowethu angiyazi le nto nebengise ngayiqala esibanye bhuti bekiwe la kwathiwa uma uphasile awuphumi la uphuza itiye lakho wenza itiye lapha ikofi isandwich udla uma uphase i-interview mfowethu ngaleso sikhathi check kwabo matric bethu la umfowethu lo engize naye umatric wakhe awukho akuona lo semthethweni wasala kanjalo umfowethu ngabizwa ngaba ukugcina nami futhi kuleyo interview leyo kubantu abaphasile inhliziyo seyimbi lapha ngabizwa ngaba ukugcina kwathiwa phasile bhuti naye sandwich kulendile ebhuti leya sandwich yabona khathwa amaphisi nyana ngaka lapha awele sinkwa sakhona lezi cheese tamata ngihamba notamati nanto ezimnandi lapha opholoni ohema what baxeshiwe la futhi ngafika lapha ngathatha lesinkwa lesi yabona ngangasidli njengalabafana abango cheese boy kwenza nje ngasidla isikhaya mfowethu ngafika lapha ngathatha lesinkwa lesi ngasibeka yabona ngangibona bethatha ngakhola lento yabo lokusesiphununyana lokho cha ngafe ngawola mina mfowethu hayi ngafe ngawola mfowethu awukodwa mfowethu ngoba le nto kimi yayimvela kancane bhuti yayimvela kancane le nto kuleso sikhathi angazani nepizza ngiyezwa nje abantu bekhulumisa ipizza angiyazi lento kuthiwa ipizza angiyazi lento kuthiwa ipie ngiyazi lento leyana ngezwe bekhuluma ngayo udume naye ingoma naye kuthiwa wayiboni beyekwaito idla ipie dumele ngoma leyo angiwazi uphayi mina kuleso sikhathi uma uke wacabanga izinto ezifana nalezo ucabanga endlini so ke ingakho ngingeyena umuntu ojuyishayo mina intombi ngiqoma nginje uyabo mina mfowethu ngingena ebantwini nginje mana mfowethu uyabona into yethu inde kakhulu ubuqinisele ukuthi kuzoba no part 2 azivale awuyisummarize la
ekutheni bathi sizobuya kahle sesingena kuyo ku part 2 but usinike ipicture ukuthi kahle kahle ungena kanjani ku social media ufika kanjani sekuthiwa udade nomntanakho why bekulinka nalezo nsono. Okay, right ke mfowethu nansi ivideo lapha ke. Kusho ukuthi ke manje kwenzakaleni? Ingane ke manje ke. Kuthiwa ke ingane mina ngiqale ina 11 years. Estoreni saba basikhandile. Kuthiwa ke mina ihlala nobani ingane? Ingane ke mfowethu ake ngibeke kanje. Ngiyayilanda ingane uma wami esaphila. Kuqeda ukushona ubaba. 2011. Futhi ingane ngiyayilanda around 2013. Ngiyayilanda ingane. Uma wayo uxakekile manje kuyisupport. Iyafail ingane ekhaya. Kusho yena utshela mina. Okay, lengane yanini ya 2004. Ngenza u9 mina. 2005 yaqeda esikolweni. Okay. Ya 2004 lengane. Landwe ke lengane lena. 2004, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 uyashona ubaba. 2016, hayi 2013. 2016 ina 12 lengane. 12 years old. Full 12 years old. Iphethe unyaka wes13. Ngiyayilanda ingane mawayo sengifonela imine lengane yangihlupha and angikhona ukuyisupport. Oh, okay. No kulungileke. Mangiyilanda lengane, uma wami wayiphika lengane le ebeke uyibona isencane. Wathi hayi izalwa yimi lengane. Uma walengane uma engifonele ngitshela ukuthi uma wakho uyayiphika ngithi mina uma wayengekho mina nginawe. Wayengekho uma nginawe ingane yami. Kodwa ngikhuluma nje vele nami anginalutho. Nami ngikhuluma ngoba ngazi ukuthi ule. Okay. Ngilandeke lengane around 2016. Ngilande lengane. Mayifika la ingane uma wami lo seyintombi phela. Uma wami manje ehlale nengane ke manje. Eyifunela isikole la evusisizwe, ifunde khona. Uma wami uhlala nengane. Iyawubulala unyaka wes12 wes13 ihlala noma. Standard 1, standard 2, standard 3 ila for 3 years ehlala noma lengane. Kulonyaka wes4 ngiyithathi yofunda eNkhuputse eTiro khona lapha eThebiso. Iyonje start 4 start 5 funde 2 years lapha ihlala nami. Lezi ngane ke mase iqala ziba nento zabo. Sikuposta abothisha ke manje efonini. Posta abothisha ikwa standard 4. Lo mama lo engidlala naye lo athi ngoba manje lengane lapha bayifuna certificate angithi izalelo eswazini. Bayifuna in hey kwasha ucima. Funa sipatanize manje ukuthi umntana lona sikwazi ukumregister lapha. Angeke ngichaze ke lokho. All right. Funde ke lengane iqeda. Ithe mayenza nithi form 1 nimbizana standard grade 8 ifunda lapha eSebenzweni grade 8 grade 9 grade 10 ishintsha ama subjects athi wa grade 10 ithini ke lengane yami isithi ke manje ke ayikho phela lento kuthiwa iWi-Fi bot yabo lento kuthiwa ama Wi-Fi azikho asinazo ngine data ke mina ifoni yami nje ihlezi ne data ithi ke lengane yami lena kani okay ithi lengane yami lena ayi baba kunomsebenzi lapha ufuna ngigugule bo YouTube ngenzeni umsebenzi wesikole awu umsebenzi wesikole mntanami nansi phone nansi phone kuyagugulwa ke manje lo msebenzi wakhe wesikole mawumnikeze ifoni ngo7 uyoza qede ngale phone yakho ngabo 11 yabo mnikeza ifoni kanti ingane lena udodwe ingane lenguzalayo usubanjwe udadewethu lo ngilamayo
nodadewethu lo ukugcina emantombazaneni because kuzala abafana boma twins emva kwakhe ubanjwe ke ngiyabona ukugcina uyena ke abamkhonze kakhulu usathana ukugcina ongakulimaza ehleka njengoba lengane isebenzisa le phone le ne isebenzisa le phone to type ama message ku aunt wayo not ukuthi kwenziwa umsebenzi wesikole. Now it's a question of ubaba wakho simshaya kanjani. Uyazi ukuthi wena ubaba wakho mayengaboshwa lezi imoto lezi ezakho leli khaya leli elakho belongs to you. Very English. Anginjwa manje ngithenge lama flat. Yeah. Kunama flat engiwathengile. So i-apartment lawa awakho. Uyayizwa le manje le nto le. Bakhuluma ngefoni yami. Okay. No, bese kana iPhone mfowethu. Bese ngimthengele yona. But ngizama angithi nje bathi uphuthe ngisamarize. Yabona. Ukuthi ke manje ke ifoni yami la sekufuna ikhande manje. Into engazi ukuthi mina nalengane efonini yayo ngikhona ama message engiwasendela yona. Sekufuna kube nento mina okuzothi makuthiwa kufika amaphoyisa lapha athi sifuna ifoni but utypele ingane lokho wena wathumelela ingane lo kanti lutho ingane noma ina iPhone le angithi asina wifi akuna wifi la endlini iboleka la mina ke ngilomuntu mfowethu njoba ngisho namanje angiyeni umuntu ama social media angijwayele lezi angizazi kahle kahle lezi zinto kunabo hotspot yiba bazokuhotspota angikwazi namanje lento kuthiwa hotspot amanze njani uyabona yiba bafike bathathe le phone behotspotane nalabo enginabo manje abancane bayakwazi bonke bahotspotile hey mfowethu alright Yeah, what you the phone market about sporting manje. Mfowethu ngisho umfazi wami mina uhotspota la sekungcono manje kunale wifi engenekileke ingene last year le wifi le uyabona but uma ngabe ngingabathengelanga lelo data lelo ba hotspotala lokho kumele ukwazi mfowethu ba hotspotala mina bengenayo into okuthiwa iPin efonini yami njengokuthi ngisho iaccount yami iPin number yeaccount yami ingane yami yokugcina yomfana le iyayazi njengoba manje ngidla ufuna ngazi banekhadi ukuthenga ukudla bengaloku bengifonela mangisemsebenzini ngabatshela angifuni ukufonelwa mina bhala message ngizothi mangishayisa ngibonke okay hayi bashoda ngento ethize endlini thumela imali banekhadi endlini right lengane lena mfowethu itype ngefoni yami ke manje itype izinto eziso mfowethu eyibhekele yabo izitypela efonini yayo kukhandwe manje ichinga thizeni lokuthi Uthi mhlawumbe ingane yakhe. okay ake ngibeke kanje uyatype lapha ubaba utypela I love you my child. Hey my child you are beautiful. Hey my child tonight come and sleep with me. Hayi. Uyayizwa lento ngisho. All right. Ikhandwa ubani lento le? Ikhandwa yilo auntie lo. UNondumiso. Uyikhanda ngale ngane yami. Usengele ngane. Ama message enginawo la efonini yami. Ne? Engiwabhale sengicasukile mhlawumbe uthi ngibhalelele ngane kuthiwa ayikho endlini. Ubani isikhathi? Iwashintsha lengane lawo ma message lawo. Uyabona? Now what they are trying to do ne I should be out of control kulomntwana. Uyayizwa lento creator. I should be out of control kulomntwana. That's what they are trying to do ngalomntwana. Okay. Yes, as we speak I'm out of control manje kulomntwana. Bebasazama lo manje wenza grade 10 manje. Khona wenza grade 10 nayo into. Ngengane zamantombazane lapha noma ngakuthiwa ngikhona ake sithi uma waba akekho balala eroom lelodwa ingane zamantombazane lapha they are more than 3 4 5 yabona kodwa through i-message yabo or whatever bayisendile le abayifaka ku social media kungazi ukuthi uma wakhe yena uma engekho uyabona mina ngiba naye lo mntwana weyizwa lento bafu
bayikhande ngaleyo ndlela leyo ungazi ukuthi uye umntwana ukhona lapha endlini uyabona okay iqala kuphi ke lento ke kuzubone manje ukuthi lento lena they are moving me out of the control yalengane lengane le makunezinto zasebusuku angine ngisebenzela manje eRustenburg angikho ayikho lapha endlini uma wayo naye bekasebenza ebusuku eyicontroller kwenye company so uyena omdala ulinda laba belale ehamba ebusuku yabona babevuka laba evuke nabo la kanti usebuya le eindaweni zabo lengane ithandane nomuntu osePitori kuthune ode emhlophe ngizwa manje le nto angiyazi omdala Nigeria yini hey mfowethu okay lo dadewethu lo omncane usebenzisa nalo ongilamayo omdala uyenziwe ndini lo basebenzisa lezi ngane ezincane ukuzuza ama benefits wabo you understand basebenzisa lezi ngane zethu lezi ukuthi because manje bawuthula phana endlini futhi it's a scheme samantombazana u4 thina abafana samukelekile lapha endlini indlu le enziwa ukuthi ibe khona izibe ikhaya namhlanje through mina angisavumelekile kuyona ngendlela abenza ngayo phela la ku social media alright lengane le December ibinge okay abafowethu laba abafana bese benayo lenkolelo ukuthi ngoba njoba ngisho ukuthi lengane le mayingafika la but ungathi ayikho lento ngasho wena qada ayikho lento ayumfowethu ngeke uyenze lento soft spoken cool calm uma ngakukhomba yona ivideo ngendlela efibhema ngakhona la ebhemana ibhema lento zabo phela nami bathi nama pipe lawa nani nomtshwala ephuzayo yonke lenyakanyaka le yabona ungathi wena iyiphi video my brother trend asibone le video le abayi okay ivideo trend yalo sisi abathi Queen Lebu Mkhize mfowethu liyasisi ngiyamfuna ngazi ngamthola kanjani in my life ngiyamfuna liyasisi but ngizomthola as long as South Africa ngizomthola futhi nabantu abayizoyizwa lento engiyikhuluma la ngizofisa ukuthi bamfune lo Queen Lebu Mkhize ukhona la ku TikTok mawuthi nje Queen Lebu Mkhize uzombona but the video that is trending currently angifake kuyo lo Queen Lebu Mkhize nalezi ngane zalapha ekhaya nansi uyikhiphile ku TikTok oh no I don't no aye kodwa ngithi my brother mhlawumbe mayitshelwa nje story ingakho mfowethu ngithi mfowethu uma ngabe uyalungisa uyabona uma ngabe uyalungisa you go for both sides before you can go this far go and hear this angithi la sikhuluma ngani ngengane ehlukumezekile ingane nangakule my brother ina 22 manje hayibo ina 22 le video le bayenze late last month why put ingane kusonto kangaka ukubona mfowethu ingane yami liyangane iyangithanda but kuningi ngiyenzele khona kuningi bengikwenza lengane le bayikhiphe ihambe ngifuna ukukutshela ihambe kanjani la kule video le kuthiwa yabaleka endlini ngoba ubabwayo elala nayo iqiniso lithi at the age of 11 years kokuqala lengane bengingahlali nayo la kule video kuthiwa at the age of 11 years ngaqala ukulala nayo uyangizwa ukuthi ngithini la kule video kuthiwa lengane ibaleka endlini kwami ngoba ngilala naye amanga lawo lengane lena ibingekho 20 last year ngeyi16 December ibingekho endlini ngazo mina ngi-offer ngeyi17 ayazi ukuthi ngiya-offer ngisuke eRustenburg ngi-off ngiza endlini ayikho endlini the whole day ihambe ngeyi15 ntambama ngeyi16 ayikho ngeyi17 mangibuya mina ngiyayithola la ngiyithola khona ngiyithola ihlezi nabafana isixukwini sabafana ngiyayithatha lengane ngiyisa original mawayo eSwazini futhi ngahamba ngaleso sikhathi ngingaphethanga nama passport ngathatha lengane ngayisa kumawayo eSwazini
ngayifohlisa eSwazini ngafike ngacela emaphoyiseni lapha emasotsheni ngathi ushona uma wakhe la enangizaneni la engashonile uma wayo la kuKhabiyoni nami ngiphethe iPassport expire okuyiyo ngqo iPassport ngikho uma umfazi akayitholanga uzoyithola mina sengibuyile uyena beyitshela la ifake emotweni iPassport yami ngani expire ngathi uma ngifika lapha nabengijikisa ngakhuluma namaphoyisa manje la eBorder Gate ngathi ngiyacela bafowethu angikwazi ukujika sengila bathi usuka ngathi eNatal kunamaphoyisa mfethu angabantu kunamaphoyisa enziwa yithi ukuthi abe gref yangizwa bhuti ngayithatha ngifuna ukutshela isimo salengane ukuhamba kwayo ke manje yes iyafika lengane eSwazini ngishiya kubazali bayo ngishiya emndenini wakubo waKhaboma wayo ngifika lapha ngithi mina ngicela ngiyalele lo mntwana ngizobuya ngizomlanda yezwa mfowethu okay uma ngijika banginikeza isikhathi eBorder Gate ukuthi ungafiki after 12 ngenze ukuthole sothola abanye abantu ebusuku njengoba uthi uyodropa lengane usheshe ubuye engenza njalo bhuti ngafike ngayishiya ngabuya ngoba ngina passport ngihamba nomfowethu omncane ngabuya ngayendlini uma ngifika mfowethu endlini odadewethu laba bezwe ukuthi Swazini uma wakhe benzeni ku-organize ke manje ko boyfriend imali manje ukuthi lo mntwana lo ebuyiswe le ubuya ke manje usobuya uyolala kule mfene le ehamba ngeOdi yasePitori indoda ngani kwenqeno ukuthi mina ngizo acta kanjani uma bambuyisela kuphi endlini lapha eThepiso we understand babona ukuthi angiact sengizwile ukuthi ukhona but angiact at una 2 days elele nendoda kuleyo 2 days lo dadewethu ngilamayo yenziwe uma yenzi athi umthole somewhere so yena ubona ukuthi amlanda amfakela endlini kade uzokhanda ischeme esistrong sokuqumba mina phansi right bamthatha njengoba sikhuluma nje ulapha endlini no ekhaya manje remember now ikhaya ngalakha kanjani ngangakha ikhaya labazali lele ngilakhile ngal extender ngafaka ama room and all that ngase ngokuthi uma ulwa nomkami ulwa nalentombi yami engumama weingane zami namhlanje ngaphinde ngaphuma mfowethu ngibiza uSpar Makoti ngihlala ekhaba umfazi kwesinye isikhathi isimo masibheda until ngathenga istand lapha eThepiso West futhi then ngakha lo muze engikuwo manje owami la khona lengane lengiyikhulisele khona la khona lengane lena namhlanje ibaleke kuthiwa ibalekile ingabalekanga ihanjiswe yimina manje sebekhulumeza kanjani ke ngayo isihlala nabo njengoba ke manje isihlala nabo ke ila sekuvela khona lezi itori ke manje lezi ezazikhandwa before ngefoni yami kuthiwa kwenza umsebenzi wesikole yabona seyivela ke manje ziyini ke manje ezanini lezi zinto za last year ezinye zabo last year ezinyanga that's why le phone ingafuni lahleke ukuthi mhla kuthiwa hey mi thatha uyabona okay labo dadewethu benzani ke manje bayisebenzisa ke manje ukuthini ingane lena eyahlukunyezwa at the age of 11 years yahlukunyezwa until last year this video my brother if you can listen this label Queen Lebu Mkhize on this video if umuntu owakwabhekana lesimo so kunyukubezwa ngokucansi you can cry for these lies you can cry the way lo mama lo akhuluma ngakhona you can see ukuthi ufidwe into that is honest that is truthful according to ingane yakho uma ukhuluma nathi kodwa mntanami yini ngizoyikhuluma naye mamela ke mfowethu lavulwa icala mina ngalandwa amaphoyisa mina mfowethu yes atheke lo mntwana mfethu sithi le story siyaphela lapho ngiyacela ukuthi ngisimise la yeah ngiyacela ukuthi ngisimise la kulento engizoyisho ngalandwa mina mfowethu amaphoyisa ngilanda amaphoyisa athi wena futhi sayini kuloko kanti udadewethu ngokuqala bahlulwa ngithi indabeni yesibhamu ngisebenza ngesibhamu ngesibhamu baba bawuqamba manga ukuthi ngibabamba inkunzi ngibabamba ifoni ngesibhamu
yabona. Then manje ke sebayisebenzisa lento lena as a what, as a rape, ukuze bayenzeni banalento ukuthi mangaboshwa for i-rape, I will go for a longer period, and in that period they can have those cars, they can have those houses. There are messages, my brother, in this phone ezabo bayithumelela umfazi. Lengane le ibhalile i-message ethi, I want to see my parents in jail because bangizwisa ubuhlungu ngisa eSwazini lapha ngihluphekile ngidonse kanzima. Just for 1 month, uye lapha for 1 month, December. But wathi ufila ukuthi simhlukumezile. Ngimisa kubo kaboma wakhe lapha, kaboma wakhe. Ila izalelwa khona. Ngoba nambe sengikhathele. Singena good relationship nomfazi because of lengane. All right. Bayizamile into yabo bhuti ngemaphoyisa. Amaphoyisa ase Roadport mfowethu. Asayangazi. Angazi lo ukuthi mangiza nangifakwa lezi zinto lezi ama handcuff ukuthi uzongihandcuff. Hayi ngabo. Angisa handcuff mina makulandwa mina angisa handcuff. Akuyekelana my brother. Sengidumile. Ngidume ngento engamanga yodwa. Mfowethu. Yes. Amaphoyisa ayafika impela endlini. Uma efika angisa handcuff nje ngesigebengu. Kuthiwa hayi lo siyamazi osisibhakhe. Siyamazi lo osisibhakhe. Emasayidini mfowethu imina ngifike ngifonisa abantu manje ukuthi manje ngiyafonisa manje lapha ngicela iphoyisa angiboleke lapha ngifonela uMedem endlini ngikhulume naye. Odadewethu kunamaphoyisa mfowethu la ngaphandle othi mawuboshiwe uma ubatshela istory sakho bethu ayikho lento. Mfowethu amaphoyisa afike enza yonke test ongayicabanga kumina swimswam. Bathina amaswam yini. Kwenziwa yonke leyo nto kumina. Wa test enganeni negative. Ngizobuya mfowethu ne docket sekuthiwa idocket nali. Ngilibeke la ngithi nali docket ubhuti. Engangivulelwe lona for a case yalomntwana. Nali docket. Asilibuke ukuthi thini. Bengishintshelwe mina yonke ifamily even abafowethu. But bathi mababona ukuthi lamantombazane lawo adlala out of jealous. Laba bafana bona bayakhuluma, abafana bayakhuluma but angifuni ukuveza ukuthi ubani uthini ngizabe ngijeopardize the case. Yeah. But sekuyavela manje ukuthi this thing was a creation amongst them ukuthi umfowethu abazali bashonile and then si jealous ukuthi wayengasondli because he used to do this. Inkinga usondle ekhaya manje. Inkinga ngondle bani ekhaya bhuti? Ngondle bani? Ngondle umuntu ona 30 years. Ngondle umuntu ona 35 years. Abokugcina umfana wakithi okugcina uthenge imoto le kuthiwa yini lama Toyota ngene manje. Lezi ngathi ama Hatchback amakhulu. Starlet lesama 2026 thenge sona umfana wakithi oyiwele laba bokugcina. I think it's 25 or 26 years nomfana 2000. Ne? Ngondle bani? This abafana baphumile lapha ekhaya. Because njengoba bathethe lengane yami, bathethe nomunye kadadewethu. Ngizothi dadewethu, nomunye kadadewethu. Labo my sister bami laba, they are creating this thing yokuthi lo kadadewethu kunomfana ongilandelayo bafaneni. Olandela lo dadewethu ongilandelayo. They were trying ukuthi naye bamenzeni bathini? Like influence. No, painter. Like when you are my brother. Now because like haya kunabafana baso masingashaya wena. Olama mina. Then masishayile thule laba abancane sodila ngabo. Ngoba yama last born la. All right. Lo ntombazane lo kadadewethu naye bebafuna ukuthi lo mfowethu lo ukwandile. Naye umrepile. Bebezama ukumyisa lela ehlala khona ngoba uthola umsebenzi emayini. In other words, labo dadewethu labo if wena usebenza kahle ne kufuna ukuthi bakulimaza umoshakalelo umsebenzi. Lo mfana wakithi lo wase Eskom udadewethu ukukhuluma straight wathi lo ngifuna ummoshela emsebenzini. Hey man. Yeah, ngifuna ummoshela emsebenzini. Lo sebenza Eskom manje. Waphuma waya le endlini la ngihlala khona endlini yomfazi. Abafana basekhaya baye ekhaya manje. Cause basaba lento yokuplantwa kuthiwe
barepile bangarepa abasayi manje ekhaya mabathi baye ekhaya funa bayeleke imendleni futhi kufuna ngazi ke manje ukuthi sengine budget manje yabafowethu la ekhaya ngendaba yani yalabo sisi usebenzisa izingane zethu ukwenza le nto leyo right Saturday na video abangipostele yona and it's painful my brother because this is my child. No, is your blood. Yes. So on Saturday, this njengoba bekuyi-holiday and whatsoever yini bekuyi-holiday land lona leli. Freedom, I actually freedom to you stay. Yes. Na ivideo mangibuya ngophathu ngizokunikeza ivideo yengane yami yona lesikhuluma ngayo. Kissing a boyfriend outside like langaphandle. And photos where they had sex outside. Hayi bo. You understand? Ingane yakho ndiyibona The very same child engikhuluma ngayo. Hey cha ma brother lento lena kanti njani kodwa is Now this is the video. You can scroll all those videos. My own child esmoke ngale ndlela smoke ngayo. Uthini anginababa. Through my sisters. okay me have Namus. But ebantwini abangizondana abasemndenini ngumuntu onjalo. Umama uyazi uthini umama uyazi bathini bemndeni bakhabo mamakhe bathi maybe une stress sokuthi wa rage waresho bani askes baf ungaphinda ubuza ukale nto utendela kanjani lena kulaba video la kukhale abomakhelwane abangaze bathi ndoda sibona ingane yakho eRandfontein yenza lomkhulu lo sisilebe umkhize lo akawazi lama video akanikezwa a clear picture of how they live lapha endlini akanikezwa the whole scenario of this thing kodwa usho ingane yakhe hey bani uzubona ingane yakhe yenza sex nomunye umuntu but ngithi mina kuphatha 2 ngizokuphathela le video okay although bangisendele yona ingaphelele but there is a picture now that shows ngisendelwa ubani boyfriend or whatsoever noma ingane esho ukuthi yenza ubaba yes le ngane yakuzonda ma brother mos yenza mfowethu ingaffectile lento emsebenzini no mfethu umqondo yawulimaza nje ngilimele ngindoda ungethi ngeke ngikhona ukubona usiswami le nto yongidimaza singama out mfowethu silwa kangaka lo dadewethu ongizondayo lo akanawo standard 10 ngenza umeza ukuthi azasebenze kwamanye ama security lapha eDoornkop ngenza umeza lo kuthiwa unondumiso lo ohambe ngiposte ngininda nakubothisha nakuphi lapha eThepiso mfowethu wayehlala lapha endlini kunena kudla endlini enza le teaching yakhe ehlala lapha endlini edla lapha endlini enza yonke into lapha endlini baze bakhipha islogan esithi sidla imali kaBhuti nginganendaba obusisi bakho nami ekhaba ayidla imali yami Mfowethu. is my family yeah uma ngithi kuwena ngilimele no limele my brother ngilimele ngangokuthi uma ngisuka la ngiyekhabo ma ngizothina uma ngisuka la ngize Soweto ngizothina uma ngisuka la ngeNatali ngizokhuluma nobani ngithini yazi kunento ohluleka ukuyiphika umuntu mayethi wenza into esizo yazi wayibeka kamnandi kunento ohluleka because ayiphikeki uzothina is like uma ngida endlini ganda ngene la endlini ngufica ushonile amaphoyisa mayifika angifice ngubamba uphakamisa bathi umbulelile kunento ongakwazi ukuyiphika bra wami ubathe uzama ukuthi ayiphikeki ayiphikeki I've realized one thing that it's true that there are people who raped in the jail who didn't rape who raped because the docket says this person
urapile. You can't prove you did Can't not. you can't prove Phela to it's the a matter court of that proof, yeah. angiyenzanga le. It's a matter of proof which no, Yes, I didn't do it. I'm in that situation. No, my brother, ngicela sibuye uma brother la kumele angene manje uye ekudeni, so ngicela uphinde sibuye siqhubeke kahle nawo part 2. Yeah, Yeah, isitori sakho mfethu sibhlungu kakhulu. Angazi but sizobona ukuthi senza kanjani. Sesisoba nama khona amalo sesisebenzisana nawo, so I think boma next week mawubuya sobe sesazi ukuthi icase yakho iyakuphi, so I think sizoqala ukuyifaka leyo link leyo yama lawyers, abantu babe abantu abanama case nani, so sesisoba ne lawyer ezokhona ukubhekelela lezo zinto zonke lezo zinto lezo enisize futhi for free. So siyabonga kakhulu my brother. Ngiyabonga futhi. Danke. Shalom.